Okay bafethu. Uthembisa likhulu umculi we-hip hop noma umrapper uDuncan Scuva Maguluva. Uthembisa likhulu umculi we-hip hop noma umrapper uDuncan Scuva Maguluva. Kuleli cwecwe i-album yakhe ezophuma khona maduze. Kule album uthe uzofolosa ngezingoma eziwu-18 eziyishumi 18 okuyimanje. Lo mjida ngikhuluma nawo busy. Ngixoxa nawo Matasa. Njengamanje uMatasa uyalungisa, uyalalela, uyavala, uyapheka, uyathulula. Uthi ke uyaselecta ezo-18 njengoba ethe uqophe izingoma eziningi ezimnandi kusukela ngonyaka ka-2023, kusukela ngoJune 2023.